Hhayi osopolitiki kubukeka hhayi elabantu abemashi and mashi bebadinga enkantolo bonke. Nathi elandelayo. Ngani zakwethu nibingelele kumhla ka-10 namhlanje. Kumhla ka-10 okuhle kodwa nisasibapha niyashera ngani zakwethu. Sinesifiso sokubona le channel ikhula ngani zakwethu. Imena lo khuzwayo wenu lo. Kuzo TV 15 lapha ku YouTube ya comment subscribe ya share. Lo ubopha lo. Uphakela umthakathi. Lo wakhuluma ngophakela umthakathi. Ophakela umthakathi umgulukudu. Ngoba ixosha abantu bokufika. Uphakela umthakathi wathola ithuba le-interview waresponda kwinkulumo yalo. Ukuthi lo kwezolimo wadayisa ngabantu abamnyama wasayida nabantu abamhlophe. After lo ebone le interview kalo uphakela umthakathi uMponda bandaba wabe sefaka amaphepha enkantolo lo ukuthi lo uphakela umthakathi amdicile uthi lo istatement akasenza kwi-podcast idicelela phansi lo noma igama lakhe lihudula phansi. Kodwa lo ngesikhathi ebiza lo okuphakela umthakathi ngomgulukudu futhi yena lo wengadicileli uphakela umthakathi phansi. Inhloso kalo ukuthena amandla laba abagqugquzela imarch and march ukuthi akuhamba ama-foreigners. Iyona nhloso yabo. Ngesikhathi bemfake enkantolo lo imarch and march iyaphazamiseka kusala umuntu oyi-1 okusisa uJessica uMangobese. Ngoba lo uhamba nongizwe nosisi uJessica. Ungizwe namhlanje ogijima enkantolo tu naye ukuthi kuthiwa kunamagama ahlambalazayo akawabhekisa uJulius Malema. Ngizobuya nevideo kangizwe ngichaza. Kodwa njengamanje kukhomba ukuthi lo beosopolitiki benza ngayo yonke indlela yokunqinda lo amandla. Ngoba once bangena enkantolo izothi inkantolo mhlambe lo malimudla icala akaxolise kulo ngokumdicilela phansi. Bese indleko zecala kuthi uyazikhokhwe yilo zokuhlala kwenkantolo. Okunganga ukuthi lo uphakela umthakathi if edefender ethi mina ngangiresponda kulo uthi angibiza ngomgulukudu noma ngephara khona lokho. If icala lidla lo yilo kuzothiwa akakhokha indleko zani zokuhlala kwecala. Kodwa if kuthiwa akukhokhe lo kuzoba nzima kulo uphakela umthakathi ngoba uphakela umthakathi akasasebenzi. I-IFP yamqedela itoho wanongoba. Ngiyakhumbula echaza lapha ku Facebook. Simephi nosopolitiki njengoba nizovota nivotelana. Uma ukuthi laba osopolitiki balwisa abantu abathi akuhamba ama-foreigners. Okuyona isiphazamisi. Labantu okuyibona sifranta ngabo thina abantu abamnyama abasilwelayo abangasidayisi. Laba benza ngakho indlela babafake enkantolo. Uthini ukuphawula kwakho hlanga kwi-comment section. Bese niya-subscribe niya-share ngani zakwethu lapha ku YouTube i-channel yethu ekhulu ngani zakwethu. Siyabonga. Thank you.